Posterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2025 i-Working Man. Siqala ngendoda igama layo uLevon Cade. Ube ukhomanda wamasosha e-Royal Marine, kodwa njengamanje usesebenza njengenduna kwenye inkontraki. Nabasebenzi bakuleyo construction babemhlonipha uLevon. Njengefomeni yabo babemhlonipha abasebenzi maye batshela ngomsebenzi. He made these just for you. Kefe, please. Tell her thank you. Today's gonna be hard. Foams to build, foams to break down. We work hard today, there'll be a bonus for you. Have a good day. Let's get it. Le construction company yayiphethe umndeni wakaGarcia wawumkhonzile kakhulu uLevon. Indodakazi yakulowo mndeni igama layo uJannie wacela imali kubazali bakhe efuna ukucelebrate ukuphela kwesemester yabo esikoleni. Ethi ufuna ukuqasha i-party van khona azocelebrate nabangani bakhe. This is what I need for tonight. That's insane. What is it? Is that for your wedding or something? Or? No, it's Ubaba kaJannie umnikazi wekhampani noma wayenqaba ukunikeza indodakazi yakhe imali kodwa wagcina evumile imncenge. uLevon wabona imoto yegebengu ingena ngaphakathi ekhampanini. Wathi mayesondelela ngakhona uLevon wabona beshaya omunye umsebenzi. Noma engazi babemshayelani kodwa wayefuna ukuqeda leyo mpi waze wathatha ibhakede eligcwele izipikili. Puta madre! All good, boss. I was respectful. You weren't. Don't come back. Vámonos. Vámonos. Ya, vamos. We need to get back to work. Was that some military shit? You didn't see anything. Try to check it. Grandma made you some handmade grandma tortillas. Why is everyone always feeding me? Get my back if I ever need it. Sure, Jenny. Ngokuhamba kosuku uLevon wahamba wavakashela uMary okuyindodakazi yakhe encane yashonelwa uma wayo. Njengamanje sihlala nomkhulu wayo igama lakhe uRoth. uRoth watshela uLevon ukuthi uplan ukwenzela ingane iphathi kodwa ebeke lolu suku exactly uLevon ayizocela ngalo ukuthi angafiki ukuzobheka uMary. uRoth wayebhizi ethethisa uLevon kodwa uLevon wazama ukuyibamba. uRoth ethi kuLevon uyumzali ongaphephile futhi uwumbulali. You're an unsafe parent. You're a killer. Excuse me, Dr. Roth. Sebedle lunch uLevon wanikeza uMary isithombe sikaMary ayisishuthe noma wakhe. Kunalokho uMary wavela waxeka uma wakhe ngokushesha ashone ethi angimazi nakahle. Ngokuhamba kosuku uLevon wabizelwa kubameli. Siyabona ukuthi ubaba kama wengane okuRoth wayengasafuni ukuthi uLevon avakashele ingane yakhe uMary. Lithi khehle uLevon uzogcina senza ingane ingafocus nasesikoleni. Kodwa uLevon wayengafuni ukuphela amandla for ukuspend isikhathi nengane yakhe. Wazobribe ngokukhokhela abameli imali engango 10,000 for ukuthi at least akwazi ukuntshontsha isikhathi sokuthi akwazi ukubona ingane yakhe uMary. Bangamvaleli ngaphandle nomphela kodwa abameli bamxwayisa uLevon ukuthi uRoth uzama ngayo yonke indlela ukuthi uLevon angayiboni ingane yakhe. Ethi ngeke alunge ukuba umzali usechithe kakhulu igazi ebusosheni kade ukhomanda wamasosha. Useze waxhumana nabameli ababizayo abakhokhisa $1,000 nge-hour. This guy's got a team of $1,000 an hour return. The best we can do is negotiate a surrender. uLevon ngokuthi wayengenawo namaphepha ayiqondile ukuba wasendaweni wasave imali ngokuthi aqashe iroom kodwa wathola ukuthi lelo room libheda kakhulu. Ngisho umbhedo wakhona unamachaphazela egazi. Ebusuku kwase kuyiphathi kaJannie oyindodakazi yeboss kaLevon. Kodwa zafika lezi zigebengu ezake zafika econstruction. Kungathi lezi zigebengu zinezivumelwano noBarman wayekhipha utshwala. Ngoba uBarman simbona esekhuluma noJannie embuza igama lakhe wamtshela uJannie. uBarman yonke information ayinikezwa uJannie wayinika lezi zigebengu. Lezi zigebengu zazenza umsebenzi wokushushumbisa abantu besifazane. Iclient lalezi zigebengu elikhokha kakhulu lalifune yena uJannie. Ngokuthi uJannie nabangani bakhe basebephuze kakhulu utshwala. Oyedwa wabangani bakaJannie wayesephalaza amthatha amantombazana amuse etoilet. uJannie sebuyele eBay igebengu ezayicutha epassage zambamba. Kwaphela izinsuku ezintathu uJannie engaziyo ukuthi washonaphi. Abazali bakaJannie okungabanikazi benkampani abasetshenzelwa uLevon bamtshela ngenxa yokumazela iskill sakhe sakwemilitary yasebusosheni. Baze bamthembisa nesamba seyimali ezinkulu. We were worried, so we called the cops, and then that's when they... My cousin Dinora's a police captain in Philly, and she says they don't work these cases. My dad was a Green Beret. I could see you guys coming a mile away. I'm a different person now. Here, it's 50. Come on, just take it, man. I'm sorry. It's not who I am anymore. Later ngalolu suku uLevon wavakashela omunye umngane wakhe ababe naye ebusosheni owayesebona kancane engaboni kahle emva kokufuthwa ngetear gas eyingozi ebusosheni. uGani wayehlala njalo encoma uLevon embonga ngokuthi wamsindisa impilo yakhe. uLevon wayekade enqabile ukusave uJannie wayezobuza kumngane wakhe uGani kodwa uGani wamtshela ukuthi noma uLevon engasayithandi impi kodwa akayisize lengane yentombazane kule gebengu. Emva kwalokho uLevon wabuyela back to abazali bakaJannie wafica uJoe okubaba kaJannie ebukela ivideo uJannie ayidlala kuyona upiano. Noma uJannie ayiyekile music school wajoin i-business school ngokulandela amaphupho akhe. uLevon wafika wamtshela uJoe ukuthi uyamthembisa ukuthi uzobuya naye indodakazi yakhe uJannie. When my wife passed and I left the Royal Marines, a lot of people would have given up on me.
You're my family. I'm gonna bring her home. Bring her home. uLivon wahamba waya kule bar uJane agcina ukubonakala kuyona wasola ukuthi ngenzeka ukuthi uJohnny lo ubarman uhlangene nezigebengu embone enikana nesigebengu something. Mathi ubheka security camera wathola ukuthi necamera ineyintambo ezisikiwe. Wacosha nebhidi yayiqashuke engubeni ayekade igqoke uJane. Esevalile ibar uJohnny lo ubarman uLivon wamlandela kancane kancane waze wofika endlini yakhe esephethe isibhamu uLivon. Oh, yo, wrong house, kid. Wanna have a race? See who wins? Where's the girl? A girl. The ones your friends snatched out of the back of the bar. Is that my problem? The busters know you deal dope over the bar top? Steal from the till. Yo, these guys are next level. They wipe out entire bloodlines. Wathi uLivon esathotsharisha uJohnny ubarman zathi ziyafika izigebengu zakho ezombheka wamemeza kakhulu. Where are you, brother? Wayibulala lezo zigebengu uLivon wathatha imali yazo wahamba nayo. Wathi mayibona amathathu abo wabona ukuthi baphethwe imafia laseRussia uWollo Kolesnik. uLivon wapaka ngemoto lapho kwaze kwase. Ekseni wabona lezi zigebengu seyifika izobona ama-members awo adutshuliwe wabulawa. Kufika ngisho iboss yakhona uWollo Kolesnik. uWollo watshela izigebengu zakhe ukuthi la bekungesikhona nje ukulwa okujwayelekile kodwa kufike umuntu oyi-professional killer wababulala. Wabantshotshela nemali yami wahamba nayo. Iboss yezigebengu uWollo wahamba kodwa uLivon wamlandela. uWollo hamba waze wafika emzini wakhe ilandelwa isigebengu sakhe ngemuva. uLivon wayepake ngemoto kude babukela kude. uWollo wayecasule ukufelwa izigebengu zakhe. Inkosikazi kaWollo wakhala ngokuthi uselala yedwa. uWollo wambhaqaza. I'm alone in the bed all night. Hope you don't mind. I was hungry. You know who I am. Make yourself happy. Tell me. Whatever Russian gangsters like to call themselves these days. You slaughter Vori soldiers, you will be hunted for 3 generations. That's for slapping that woman this morning. Here's your money. I'm looking for a young lady. I'm looking for her. Dimi. Come here, Damoy. All of this is for a girl? I'm gonna bring her home. Esephumele ngaphandle uLivon wayekade eshiya ifoni record ngokuthi uWollo wayebuya ekhuluma isiRussia. uLivon wakhumbula igama elishiwo uWollo lokuthi Dimi. Wacabanga ukuthi kungenzeka ukuthi uDimi omunye wabakidnap uJane. Emzini kaWollo kwabuye kwafika omunye umholi wezigebengu osekhulile igama lakhe uSimon ethi uzomkhalisa ngokushonelwa izigebengu zakhe. uSimon ikhehlela lifika namadodana alo lawatshela ukuthi le ndodana yami ekuthiwa uDimi yayivela imosha izinto nangesikhathi uWollo esasebenzela mina. uSimon esebona kwi-security camera izinto ebezenziwa uLivon watshela amadodana akhe ukuthi awamfuna azamthole lo sathana oyingozi ozosibulala ngokungabi navalo. Kwelinye iside uLivon wafonela omunye umngane wakhe emaphoyiseni embuza ukuthi ubani uDimi. Iphoyisa laxwayisa uLivon ukuthi lowo Dimi ombuzayo usebenzela izigebengu eziyingozi kakhulu. Ethi wena ungaxhumana nenye indoda yomuntu omnyama esebenzela khona uDutch. Ethi uphethe nebar futhi ubuya asebenzisane namaRussia for ukudayiselana izidakamizwa. uLivon wathola ukuthi iyona le bar eseqaleni ekulahlekele khona ingane uJane. Wabuyela khona kuleyo bar eseyobheka uDimi esephethe isibhamu. Ama-security asebar abona ukuthi ugaxa isibhamu kodwa uLivon wehlisa umoya wathenga ubhiya. Ehleli phansi esephuza waziqamba amanga naye wazenza umuntu ozothenga lezi zidakamizwa. Nokuyilapho uLivon athathwa enye indoda eyayisimphelekezela imhambisa kwiboss yabo igama la uDutch owayehleli ezungezwe ama-bodyguards. You looking for something? My interests are strictly pharmaceutical, brother. Are you a cop? Nah, Run your pockets, Chief. Put it on the table. I didn't come here to be disrespected. Get him. Enough! You ain't a cop. You're a working man. Sounds about right.
Have a seat, brother. uLevon wayesaqhubeka nokuzenza umuntu odayisa izidakamizwa. Wathembisa le ndoda ukuthi njalo ngenyanga uzothatha 2 kg. uDutch zamjabulisa lezo indaba, watshela uLevon ukuthi kusasa akaye kwenye i-coffee shop ebizwa nge-Pancake Cafe la bazokulethela khona impahla yakho labantu abangisebenzelayo. Kodwa wathi esadrive esendleleni uLevon wafonelwa uyena uDutch wathi bheka phansi kwesihlalo semoto yakho, leyo mpahla yakho ikhona lapho. uLevon wayekhipha ngempela lezo zidakamizwa kodwa wayejikijela emfuleni. Abathumbi ababili uViper no-Artemis bafika naye uJenny babemthumbile, bemfaka esikhwameni njengempahla bamletha kuleyo client labakhokhela. Le khehla lacasula ukuvula uzipho wesikhwama lafica ukuthi akaqulekile uJenny njengoba belishilo, lathi mthatheni nembuyisele emuva. She bit me. She's supposed to be asleep. Ngasesayidini laLevon, uLevon wafonelwa uDutch ethi ababe nomhlangano nalabantu asebenzisana nabo uDutch ngoba le bhizinisi abahlangene ngalo liyingozi. Ngakusasa uLevon wenza njengokusho kaDutch, wagqoka isudi wayohlangana nabe ehhotela. Okuyilapho uDutch a-introduce khona uLevon kuDimi lo kade emfuna. uDutch encoma uDimi kuLevon emtshela ukuthi isaplaya labo sebesebenzisane kahle nabo. uLevon wayekhipha ngempela leyo mali kodwa bamfuna i-driver's license for ukumverify. uLevon wabanika i-license kuhlangene nemali yemeth ababevumelane ngayo. Nabo koDutch benodimi bamnikeza u2 kg wemeth ayifunile. Kwavunyelana ukuthi izoxhunyana ngocingo wahamba. Kodwa uLevon esefike ehhotela lakhe wayichitha yonke etoilet leyo meth. Wakhipha ifoni kaBarman uJohnny ayithatha ekuqaleni. Wayebona i-chat history yenkulumo eyayiphakathi kaViper noJohnny bekhuluma ngakho ukukidnapha kaJenny. uLevon kuleyo chat wabona ilocation yakho Viper wamthola ukuthi usebhaka kaDutch wabuyela khona. Wapaka imoto ngaphambi kwebar wahlala emotweni wabuka leyo ndawo. Owesifazane wayebona kwi-security camera wambona uLevon wasitshela lamadoda ukuthi awaphuthuma amjaha. In a black Dodge Ram hiding in the trees. Okay, we're pulling up now. Naomi! Шеф, сказал, фастер, быстрей! Давай! Show me your hands. You didn't see us here. We'll take it from you. How do you know Dimi? What is your business with Dimi? Do you know who we are? They are people whose ma dresses them funny. Ngakusasa ikhehla uSimon elalithola ukuthi uLevon usebulala amadodana alo amabili labiza i-meeting yamamafia wonke ephuthumayo. uDimi wagxeka u-Artemis benoViper labakade bethumba intombazane ngokuthi babudedengu. Wafika wabathethisa wathi kuyimanje ibhizinisi labo liphazamiseke ngeclient elikhokha kakhulu ebeli-offerishe 200,000 ngaleya ntombazane. Wathi kodwa ngoba le ntombazane alisayithatha ngeclient ngenxa yobudedengu babo wathi abambulala uJenny. Ngokuhamba kwesikhathi uSimon wayesecasukile wahamba waze wamfuna uJimmy wamthola embuza ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi indoda eyodwa ibulala abantu abaningi kanje. uDimi wanikeza ikhehla uSimon isithombe se-driver's license kaLevon leya kade bethi bamverify ngayo besadayiselana imeth ekuqaleni. I have this. He's hunting you. Found him. Ngakusasa uLevon wafonelwa isikole sengane yakhe uMary ukuthi umkhulu wayo uRoth akafika ngokuzoyilanda. uLevon waphuthuma esikoleni wayolanda ingane yakhe. Sebesendleleni uLevon akayifihlelang ingane ukuthi uxabane nabantu abayingozi. Wathi ayitrack umkhulu wayo ngoba ifoni yayo ixhumene nekamkhulu wayo. Ilocation yathi uRoth ukhona emzini wakhe baphuthuma khona. Kodwa endlini kaRoth bafica ukuthi uRoth ukhona kodwa ushawe igebengu zama-Russia zamkhiyela endlini zayilayitha ngomlilo. uLevon wakhahlela umnyango wangena khona lapha endlini evuthayo wawuthatha uRoth wayishayiwe. Kodwa uRoth kukona konke wayesagxeka uLevon emtshela ukuthi kunjenje ngenxa yakhe. Kodwa waphazamisa uMary etshela umkhulu wakhe ukuthi kufanele ngabonga kubaba wakhe ukuthi usindisa impilo yakhe. Nokwathi uma kufika ama-paramedics ne-ambulance uLevon wathatha ingane yakhe uMary for ukuyoyihlalisa noGane umngane wakhe wakudala wasebusosheni oyihlalela eplazini. uGane nonkosikazi wakhe ababengenangane bamthembisa uLevon ukuthi bazomphatha kahle uMary ababekujabulela kakhulu ukuvakasha kwakhe. uMary nonkosikazi kaGane bangena endlini ngesikhathi uGane noLevon sebekhuluma ngesitebhe sesizothathwa uLevon for ukuyofuna
ngale ngane ethunjiwe uJenny. uGani wathatha uLivona wamkhombisa enye indlu yakhe eyistorage emtshela ukuthi la kuhlala iy'bhamu zakhe angathatha noma isiphi asithandayo ney'nhlamvu. uLivona watshela uGani ukuthi ngizothatha lesi engisithanda kakhulu i-M14 rifle. Esehamba uLivona eseyofaka iy'khwama emotweni, uMary wamtshela ukuthi ucela abuye ephila ngoba akasafuni ukulahlekelwa omunye umzali. Ngakwenye indawo Artemis benoViper babe-drive imoto, ngemuva babefake khona uJenny bembophile ngoba base beyombulala njengoba babeyalile uDemi. uJenny wavele waqala lapho wabakhahlela, bebasethe bayamkhuza waqhubeka wabakhahlela ngendlela eyaphazamisa udrayiva yaphaphalaza imoto. Ngokushesha uJenny waphuma wabaleka wayocasha khona ey'hlahleni. Edakhele iy'nhlavu bemdubula wabaleka wakwazi ukugcina enqamulene nento ababembophe ezandleni ngayo. Nabo bezama ukumbulala benovalo lokuthi mayeke waphunyula bazoboshwa. uJenny waphumela emgwaqweni wajabuliswa ukuqhamuka kwemoto yamaphoyisa ngesikhathi eme emgwaqweni eyimisa engazi ukuthi usamisa leli phoyisa lesifazane elisebenzisana nazo ley'gebengu. Ngoba leli phoyisa lesifazane lase limbonile ekuqaleni uJenny, kunokumsindisa lambuyisela back to laba bantu abade bemthumbile. uViper no-Artemis abasebecasukile bamthatha bayomkhosa kwenye indawo laba bezofike bambulalele khona. Sesemanzini sebemkhombela ukuthi bamdubule ba-receive i-phone call from lela client lasekuqaleni. Lathi abambuyisa uJenny ngelisakhokha futhi 200,000 salizokhokha imiliyoni lonke. Lathi ningamklini nimlethe engcolile noma ngabheka noma ngaquleka kuyafana kunandaba. Iclient labatshela ukuthi emzini walo linephathi abamlethe khona. uLivona naye wayengakuyekile ukufuna uJenny lo othunjiwe ngoba wayefikela nasendaweni kaDemi. Come closer and she dies. I figured that. uLivona akambulalanga uDemi kodwa wamphoqelela ukuthi awumkhombise ukuthi uthunjwe phi uJenny. Sebehamba endleleni uDemi wayebuza kuLivona ukuthi uyenzelani yonke lento ngenxa yentombazane eyodwa. Wathi uLivona ukuthi yena uwumuntu oyigcina izithembiso zakhe. Kunabantu abathembisile ukuthi uzomvikela uJenny abuye naye, so ufuna ukugcina isithembiso sakhe. uLivona wabuza yena uDemi ukuthi wena ubumthumbelani uJenny. uDemi wathi kuLivona yena into ebalulekile kuyena imali. Ezwa lokho uLivona waphushela uDemi emanzini wamdubula wambulala. Waqhubeka lapho uLivona wabulala ama-bodyguard nama-security ayikadela emzini waleli client elithenga uJenny. Everybody, lock and load. Wait, no. Stay on my six. What's that mean? Follow me. Let's kill this guy. See you on the other side. What was that? Respect for an old friend. Ikhehlo uSimon wayemile ebukela kude. Nokwathi mayesebona uLivona esehamba noJenny, uSimon wafonela iboss yakhe naye ngaphezulu kwakhe. Wayitshela ngokwenzekile leyo boss, etshela ikhehlo ukuthi uSathane usekuthathile kade kufuna abamiyeke basuka endleleni yakhe. Ikhehlo uSimon latshela iboss yalo ukuthi mina ngeke ngimxolele umuntu obulala amadodana nami. Iboss yakhe yatshela uSimon ukuthi mawukuthi uzovumela igrudge ukuthi icontrol iphazamisa ukusebenza kwethu, uzoyithola usufile nawe. Ikhehla lavala ifone lahayiza
kwabaphoxa kakhulu Selikhaya. Umndeni kaJenny wethuka kakhulu mabebona ingane yabo isibuya noLevon kade ithunjiwe. Babonga kakhulu kuLevon ngesikhathi uLevon esebuyela kumngani wakhe uGani ngesikhathi ejabulelwa ingane yakhe uMary ithi ubuye uphila ngempela baba, bahlala ndawonye badle lunch. Siyayibeka lapha namhlanje, ungaphuthelwa imuvi elandela esoyi-uploada ngekudala. Siyabonga ngokubukela iSterizer TV. Ukhumbule ukusubscribe nokucindezela ulike kanye nebheli ye-notification ukuze ungaphuthelwa imuvi elandelayo kukuzayo la kuSterizer TV. Sterizer TV.